Africa my continent, Africa my home. Namhlanje umgqibelo ntambama kunesigameko engiye kusona lapha oVongo. Mase soVongo safike senza ivideo. Iyona le video engifuna ukukhuluma ngayo. Ekwenzeni le video le kube nezikhalo eziningi eseyivelile engibona kuma comments abanye bafona. Sengithi ke ngaphambi kokuthi ngiyidelete kuma platforms onke, ngifuna ukudlulisa ukuxolisa kwami ngendlela okwenzeke ngakhona. Into eyenzekile, umuntu ureceive i-call, ahambe aye lapho ayolalela, ukulalela ngenhloso yokuthi ufuna ukusiza. Awulaleli ngenhloso ye-breaking news one, awulaleli two ngenhloso yomntatheli. Usukuyolalela nje bese ubuka ukuthi ungabamba phi wena, uzo-activate maphi ama-resources ukuze ulekelele. Kodwa ekwenzweni lokho, i-call engiyitholile yokuqala ithi ehambisana nama-comments, leso space si very dangerous. Msweli, siyakwazi ukuthi uyasisiza, kodwa ngicela uphume lapho. U-one lo. Number 2 uthi, ayi, siyayibona information osinikeze yona, kodwa ibi bit too much, not even bit too much, it was too much. Bengafanele ukuthi uze ungene deep, uze uyofika nekutheni usikhombise nomatransi, umatransi onegazi. Bengafanele kube njalo. Uma ngithola leyo myalezo nami futhi sengiyibukisisa kahle, ngiyabona ukuthi cha, kushayisile lapha. Hayi, lapha nakushayisile. Iyona le ngizoyixolisa ukuthi no, bekungafanele, bekungafanele kukodwa nje kwenza nje ivideo nje engagxili kakhulu, iveze igazi, iveze umatransi. Abantu bebezoyikholwa ngomsebenzi wami, bawukholwa, besizoyenza futhi lento esifuna ukuyenza. Ngiyaxolisa nje kakhulu, le nje kamatransi onegazi, ngiyaxolisa kakhulu. Bekufanele ukuthi ngiyenze kangcono kunalokho engikwenzile. Awukwazi ukuthi uyayiqhelalanisa into enziwe wena. Angiyiqhelalanisi, ngiyaxolisa, ngithatha full accountability yaleya video. One, two, lena ethi ke ispace si dangerous, ispace si very complex, ngokuthi bengingazi lutho ngempela. Mase ngilalela njengoba abantu besho ukuthi lalela kahle, ngalalela, engabona ukuthi lesi space ebengikusona sineminxa eminingi, okusho ukuthi sineyinhlangothi eziningi, mhlambe sineyinhlangothi eziwu4, mhlambe sineminxa ewu4. Ukuze ke ngingabonakali sengithatha uhlangothi, ngikubone kubalekile ukuthi ngenze le video u1 yokuxolisa. Ngibone kubalekile futhi ukuthi leya video ngihambe ngiyidelete kuwonke ama platform. Ngiyaxolisa kakhulu kuwonke umuntu othintekayo, ngixolise even nemndeni ethintekayo nabantu ebengithi ngiyobasiza. Ngiyaxolisa nje kakhulu kuwonke umuntu othintekayo kuleya video. Ngixolisa kakhulu ukuthi kumele ukuthi ngiyidelete ngoba angifisi, angifuni, angithandi ubonakala ngathi ngithatha uhlangothi, ngoba ngeke ngize ngithathe uhlangothi, angikho enhlangothini. Uma ngiyosiza nje, suke siyosiza. Mhlawumbe ke umuntu akahlehle kancane atshele omunye umuntu ukuthi sisebenza kanjani. Indlela esisebenza ngayo siyi-organization, thina sisebenza ukuthi siyafonelwa ilunga lomndeni noma umuntu oconcern noma umuntu oyihlobo, athi sekuvele umuga, bese siyahamba siyalapho, sifike silalele. Ukulalela kwethu, ngithe silalela kanjani? Suke silalela ngendlebe yobuntu, hayi yomntatheli. Silalela ngendlebe yobuntu. Yini ukulalela ngendlebe yobuntu? Ukulalela uzwe, uthathe information, uyirecord, uyibeke la, ngoba unenhloso yokuthi usize, activate ama resources azobuye ezosiza. Ngenxa yokuthi ubuntu abantu sebebusebenzise wrong isikhathi esiningi, kuyasiza kakhulu ukuthi kube khona ama-video. Umuntu masithi sicela usizo luya kwasibanibani, ebe elibona abantu bebe beyikhulumela. Indlela esuke siyoshutha noma siyokwenza ama-video ngayo yileyo, hhayi yomntatheli, hhayi ama-breaking news. So into eyenzeka, ngizokukhombisa mhlambe igaba ezimbili noma ezintathu zokwenzela izibonelo. Sike saya eMnambithi, kwakudutshulwa abantu abawu-8, salalela ngaleyo ndlebe leyo yobuntu. Siye mase silalelile, sayibeka phezu kwetafula, sa-activate ama-resources, wenziwa umngcwabo ngendlela eyiyona, kwaqedwa. Kwakudutshulwe nengane ena-2 years lapho nge-AK47. Kwaqedwa lapho, senza netshe esasizwa inkampani kababa uKhanyile eGreytown. One part, sahamba saya lapha ku-N2 Shakaskraal, Shakaskraal, yeah, kwakunesiga, kunomuga la kwakudutshulwe khona itekisi, kwadutshulwa, kwadubuleka ipassenger, lashona emndenini wase South Coast wakaDoyisa. Safike sazolalela, salalela ngendleba yani yobuntu, sathatha amavidiyo, sabeka phezu kwetafula. Umuntu waphakamisa isandla esebona le video, kwaba ubaba lo funeral lapha insizwa kwaMavundla elapha eShepstone. Salekelela izingane zakhona zayingakwazi ukungcwaba, saze sakwazi ukuthi sayongcwaba, sawuveza umngcwabo ey'nkundleni, saze sabafunela nommeli, wavela futhi uMpumelelo Zikalala, wathi uzobaqhubela udaba lwabo. Yini njalo sithe siyolalela, senza ividiyo, sayenza ngani? Ngendlela yobuntu, ukuthi sifuna ukuthi ubuntu kube ne-evidence. Saya lapho kwagubhuza, kwagubhuza, kwabulewa abantu abawu-2, umama nendodana, bagqitshwa emgodini owodwa. Safike salulalela udaba, salifaka ama-platform, sase si-activate ini? Ama-resources. Wenziwa umngcwabo, sawubeka phezu kwetafula, nawubona. Saya kwaMaphumulo, mase kwaMaphumulo ingane, kwathathwa ingane yomfana, kuyokwenziwa into ezithize, yaye yabulawela le Swazini. Salalela ngaleyo ndlebe, sa-activate ama-resources, sayilanda ingane, senza umngcwabo, sawubeka phezu kwetafula. So ngizama ukuthi lana siyavuma impela, cha, asenzanga kahle, siyaxolisa kakhulu. Njengoba sengishilo ukuthi wonke ama-platform sizoyisusa leya video. Sixolise kakhulu kubantu asebeyibukile, siyaxolisa kuyo yonke imindeni ethintekayo, siyaxolisa. Ngithatha full accountability, responsibility. I thank you.